Ngiyanibingelela nonke balandeli ezinohlonzo Foundation Broadcast. Lo khulumayo uChief Bishop Fano Zulu webandla leGod's Principles. Njengoba ke sesingena ku-2025, nginomlayezo obheke kwisizwe sonke sikaNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu usilondolozile. Kufanele simbonge uNkulunkulu uhambe nathi, sifanele ukumbonga. Ngiyazi ukuthi kukhona abanye abafeyilile ey'ntweni abebezitshela ukuthi bazozenza ku-2024 bafeyile. Abanye abantwana bethu ezikoleni bafeyilile, kodwa ngifuna ukusho into eyodwa ukuthi ukufeyila awufeyilile into ozoyenza, kodwa ufeyile unyaka ka-2024 obuthi uzosebenza ngayo, obuthi uzophasa ngawo. Ithuba lokuthi uqhubeke nempilo lisekhona ku-2025. Now izwi engingena ngalo incwadi yamaHubo ka-103. IBhayibheli lithi-ke, mbonge uJehova mphefumulo wami, konke okuphakathi kimi makulibonge igama lakhe elingcwele. Mbonge uSimakade mphefumulo wami, ungaze ungakhohlwa imisebenzi yakhe yonke yomusa. Yena othethelela zonke izono zakho, owelapha zonke izifo zakho. Iqiniso lithi-ke, konke okuphakathi kwakho kufuneke kubonge uJehova, ngoba ulala endlini, ngoba ulala udlile. Kukhona abangenakho ukudla, kukhona abangenandawo yokulala, uhleli kodwa wena. Kukhona abantu abahlulekayo ukwenza izinto besebenza kahle, kodwa kungenzeka ukuthi uNkulunkulu kwenzile nawe kube khona izinto ozi-achieve-ayo, imali uzitshela ukuthi awusebenzi ngeholo elanele. Mbonge uJehova mphefumulo wami. Umphefumulo usho wena uqobo lakho, ngoba wena ungumphefumulo ophilayo. So mbonge uJehova nakho konke okuphakathi kwakho, makulibonge igama lakhe. Njengoba singena ku-2025, mdumise uNkulunkulu, mkhonze uNkulunkulu ngendlela engathi awukaze umkhonze ngayo. Ukhohlwe izinto ezikuhlukumezile zika-2024, ukhohlwe uzishiye. Asiphili impilo yayizolo, kodwa siphila impilo yamanje nekusasa. Uma uphila impilo yayizolo, uzohlala udrekeka ubuyele emuva ezintweni ezikuhlulile nezikuhlukumezekile. Kodwa uma uphila impilo yamanje nekusasa, uyazi ukuthi usukaphi, uzokwazi ukuthi umiphi, uzokwazi ukuthi uyaphi. Kodwa uma ungazi ukuthi usukaphi, unjengomuntu ongazi, uzobe lokhu uyofuna izinto zasemuva. Mbonge uJehova mphefumulo wami. Nakho konke okuphakathi kwami makulibonge igama lakhe. U-2025 siyangena kuwo sinamandla, sinemqondo emisha yokwenza izinto ezintsha ezophumelelisa thina nabantwana bethu. IBhayibheli ke libeka ukuthi konke okukhulumayo uyakudala, ngoba wena ufuze uNkulunkulu. Uma uthi uyahlupheka, uyakudala ukuhlupheka empilweni yakho. Uma uthi anginayo imoto, udala ukuhlala ungenamoto. Uma uthi anginawo umuzi, udala ukuhlala ungenamuzi. Khuluma izinto eziphilayo nakubantwana bakho. Ungalokothi uthi umntwana wakho uyisidomo, ngoba umdala ukuthi abe yisidomo, ngoba wena unikezwe ukuthi okushoyo bese create impilo kule environment yakomoya, bese umuntu aphume umphumela walokho okushoyo. Mbonge uJehova mphefumulo wami. Ngiyambonga nami, uNkulunkulu uhambe nami, uNkulunkulu uphila nami bazalwane, uNkulunkulu kimi, ngiphila kuye, uphila kimi. Ziningi izinto ezingihlaselayo, ziningi izinto engibhekana nazo, kodwa uNkulunkulu engikholwa nguye uhamba nami angiphumelelise, namanje ngiyaphila. IBhayibheli lithi-ke, welapha zonke izifo, uphilisa zonke izifo, wonke ama-challenge, konke ukugula okusemzimbeni wakho. uJehova unamandla ukuzelapha lezo zinto. Mbonge uJehova, ngoba uma ungabheka emuva ukuthi ugule kuphi lelo khanda. Abaningi bayahamba emhlabeni baphethwe amakhanda, kuthiwa uphathwe yikhanda waphelelwa ukuphila, uphathwe isisu waphelelwa ukuphila. Wena kangaka uphathwa yikhanda, uphathwa isisu, kukangaka uzizwa umzimba wakho ungaphelele. Abanye basinde engozini zey'moto, abanye bayafa engozini zemoto. Sihambe emgwaqeni nje, kukuningi okwenzakalayo, kodwa uNkulunkulu usiphephisile ngoba uNkulunkulu olapha zonke izifo.
2025 siyangena sinamandla, siyaphila amandla esingena ngakho ngoba yena uyaphila, uyaphilisa, uyaphumelelisa. Igama engihamba ngalo lelo ukuthi yena uyaphila, izwi lakhe liyaphilisa, izwi lakhe liyaphumelelisa. Ngibonge uJehova mphefumulo wami. Singene ku-2025, sukumane ningene emabandleni nidumise uNkulunkulu ungathi anikaze nimdumise. Ngenani endlini zamasonto nilalela uNkulunkulu ngegama nangegazi likaJesu Kristu. Amen.